ingekho into ecishe ifane nekaMthandeni Mgqumeni noMtshengiseni. Obviously uMgqumeni noMtshengiseni akuxabene okwangempela bebangu 800 nakho laba babebanga 800 rand bese bexabanile yabo. Bebanga 800 rand. So awona ukhumbula iphova lifike meeting lafana uPhondoza elisayinisa ama-minute emhlangano elisayinisa uPhondoza ngithi wayefundile umphathi futhi basayinisile wazi ukuthi bazosayinisile umuntu usuke hayi yonke into ukhululekile ngalokho yabona kanti akazi usayinisa iphukuphuku ithe bayisuka lesiphuphule sesiyiphova sathi same time saqola ngo-studio sathi uthe bayebuza ngimkoleta athi ngithenge ihlalo lemzana kababa lapha wathiwa akafanele ukuthi ikhulu thizeni sathi fanele uzolungisa lolu daba lolungisayo ubethe mayibuzwa ukhohlela ngaqede lungewula mayibuza ukuthi ngimkoleta malini eshinda idana kwavele ukuthi kwakho 800 rand imali ababeyibaba. So ke manje ke yahamba ke into yabo yafika la ngendlela efike ngayo wawinayo wasalo sele namhlanje umehlo ukhona ngoba into mawuyiphila ngeqiniso uyaphila noma ungasekho. Engakho mina ngihlala ngimatshela labo thaya bafana bakithi kolekani noma ngifakela retex epolishini kodwa ngiyolihlula njengebhova angilele anginendaba futhi nalo. Into ebalekile ke kuthe kusuka lapho kwangena isigaba sokuthi ngiyicabanga ngokujula lento ngokuhlana kwami noShobeni noNgcubo ingane zoma sayijulela lento washo uShobeni uthi cha nangu umfana qedela ingoma zephova lapho wabheka labheke khona ezimbala mhlawumbe about 3 of them ebheka kodwa uyacela ukuthi ngize noma ngabe yini ukuthi ngilekelele kuthini noma la aphumelele. Oh ingakwenza kalokho.